Kwapiliki kwabhentshuka malayilayi kwavela amabibi yekompo. Zulu omnyama, Zulu omkhulu, nina bakaMdlokombane kulo lonke likaMthaniya, sigqemeke ngeqiwa ntwala ingozi ngokuhamba emhlabeni kulo owayengumkhuzi wamabutho aphinde abe ngumdidiyeli wamabutho kaZulu, ubaba uMgilija. Umfoka Nhleko. Izindaba ezibuhlungu ke lezi esizitholayo sithi iqhawe alilale ngoxolo, iqhawe alilale ngokuphumula. Induku ebandla uyibekile kusukela emncane uMgilija ehambisana neSilo uMdlokombana. Thina maZulu siyawukweleta umndeni wakhe naye wonke ngendlela ukuqhakambisa into eyethu nanendlela abenze sure ukuthi into yethu ayibukelwa phansi ngoba akukho lapha uMdlokombane lapha abeba khona kodwa engabikho uMgiliji induna yamabutho. Sigqeme ngempela enkulu ngempela ngempela ingozi ngoba manje angicabangi ukuthi kuzoba lula ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sibe neqhawe eli elinzenga elinjengobaba uNhleko. Ubaba uMgiliji. Ngithi iqhawe aliphumule liyibekile induku ebandla sizolikhumbula kakhulu ukuthi lidume kakhulu belivele lidumile-ke thina-ke silandela izinto zakwaZulu nazo izinto zasendlunkulu besivele simazi. Kodwa-ke ke abantu abaningi bagcine sebemazi i-attention yabo uyi-catch-e during lesikhathi kukhothama iSilo uMdlokombana. Emva kwalokho-ke ke wonke umuntu ubonile ukuthi abantu bebesondelene neSilo oMgeleji nabanye kwenzakaleni. Nanendaba-ke le eyenzeka eNkandla. Hhayi kodwa-ke ke sithi thina-ke iqhawe alilale ngokuthula liwusebenzele lo mhlaba lisebenze kanzima. Lala ngokuthula baba uNhleko. Siyakukhumbula, siyakuthanda futhi siyawabonga amagalelo akho owenzele lesizwe sakwaZulu. Siyabonga. Yaqhawuka impela.